Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Saying it's holy indaba yendlu season 1 episode 2 and 3 because angisazi yini noma ngibanjwe ukuhleba kakhulu kodwa ikhona into ethi angilunguzi ukuthi lela khishi akusilona ikhishi latirelo. Shuthi kungenza ukuthi babeshuthela endlini kaTirelo basebenza ngathi ke guys imo banje ukuhleba phela indlu uyithole ku season 1 imizamo yendoda jikijiki nangu sisu seyahleba ngisengimbonile wade sehleba ethi mina bengimphekela wathi ubehlala nami shuthi washiya indlu yakhe esedakwe umjolo wayohlanisiswa senkandla ngapha nithi awuTirelo uright yena unekwakhe unendlu yakhe oyi-apartment uTirelo uright mase kuvela indaba lezi ezingezinhle kwathiwa ekhaya kashiya indlu yakhe ezeke ekhaya kuze bemgade bemeluleke bemqondisa indlela zakhe mase kubuya season 2 indlela eziseGoli zisamfaka endlini yakhe. Ngixolise-ke ngomsindo wefoni ku season 2 izinto ezimbiza eGoli azisamfaka endlini niyabona ku season 2 izinto esezimfaka eGoli nezindaba ayikhuluma eGoli asisangena endlini ikhamera isangena endlini bengithi mina ayigabo guys hayi khuzani mina ngoba yimi oshoyo khuzani mina nani ngikhuzane lapho thini ngahlebi kakhulu asidlongoze ekishini likaTirelo akulona nekhishi laTirelo leliyana bashutha endlini kaTirelo base beba surprised ukuthi uthenge indlu entsha kanti indlu kaTirelo akuseyi imisebenzi yendlu le siyenza ukuthi ama-siblings onke asehleka naye asesayitini lakhe akusiyi support le yakhuluma ngayo ukuthi nendlu sivumelene sashutha endlini kaTirelo udukiswe yini waze wafika ngale udadelo wasenkandla enendlu kwasuke sehlala khona. Siyamazi lo yadade ukuthi uyakhuluma kakhulu kodwa wayevele ngeke esukele eqamba amanga ukuthi ngihlalile naye ngoba uyabona esecishe kuthiwa nazi incwadi ezinezigxivizo eziphume endaweni eziphezulu thula umsindo ungakhulumi bezikhona izinto engathi bezoyikhuluma. Ukhishwe yini endlini yakhe ngoba phela abeze kuyo bebezobe befika endlini yakhe noma ubebalekela ukuthi bayonqwabelana khona bexabana. Hey guys ngaze nganomoya wolotuzana niyabakhumbula osisi May nalo sisilo nalo mama lo wayehlele efikeze kaSisi May ezokhuluma indaba senginomoya wabo ngoba ke ekhanda lami ngithi hayi indlu yaTirelo leyayana kodwa ngaze ngiyibone ke guys ngizwile la ku social media kuthiwa uTirelo uright emalini futhi unendawo yakhe engathi bamthengele ekhaya eGoli nje ubengahlupheki bevele esendaweni yakhe. Impumelelo uhlala isikhathi esingakanani eGoli kade efike ezokwenzani wasethenga indlu obaba umsele kuthengile uMpumelelo indlu eGoli ukuze uMpumelelo akwazi ukuhlala noVuyo noTirelo belungiseke indaba zabo zokwakha umuzi kodwa ku season 2 bahlangana ematafuleni asendaweni zokudlela indaba abayikhulumayo akasangeni endlini kodwa ke iphathi yendle sayibona ekhishini masingabamba ukuthi ikhishi lela limi kanjani mase siyoqhathanisa nekhishi laTirelo ningathini phela ukuthi ikhona hayi ukuthi phela bayathanda ukukhohlisana ngoba usekhishwa yini manje endlini engasakhulumi ngisho nokushinta eyodwa ngendle yakhe mhlambe ethi-ke ngithole nayo into yasendlini eyoyibeka
ukuthi uyithengile into yasendlini uyobeka endlini ukuze sibone ukuthi indlu isekhona. Ngoba phela manje uyasihlebisa ukuthi kanti indlu ishonephi. Indlu-ke sebeyabhizinisa ngayo. Khona abamfakile yena besalungisa isimo sakhe ekhaya ukuthi-ke awuziqonda iy'ndlela zakho Mpumelelo ngoba ngathi ekhaya uyazama umama. Ake ngiphume kubaba ngoba ubaba Nkosi yami ngingasho ukuthi izinto ey'ningi uma ngimlalela ukhuluma njengosopolitiki. Usopolitiki-ke ukhuluma lento le oyaziyo ukuthi iy'nkinga nawe uyayazi uyayibona kodwa ukuthi ayilungise uyolobe ekutshela nje futhi osopolitiki hhayi angazi ukuthi leli thalente balithathaphi. Engafike ekutshele ngokuthi njalo aninawo amanzi la. Wazi kahle ukuthi amanzi awekho, aniwaphuzi, amanzi enu awekho clean, kodwa ukuthi uwalungisa kanjani. Ekhulume nje nawe uzwe kube sengathi usho nje inkinga obenayo manje futhi izolungiseka, kodwa kade uhleli nenkinga ukuthi amanzi anawo. Osopolitiki-ke lapho. Ubaba-ke lwasemzumbe ukhuluma kanjalo. Uma unganakile ngeke uze uzubone ukuthi ukhuluma inkinga kube engathi i-solution uza nayo manje. Ifike-ke isizini elandelayo aphinde futhi abuyele kuleyo nkinga ayikhulume ngale ndlela yokuthi uma umlalela ubone ukuthi uza nayo i-solution. Mase uphindele emuva uthi hawu le ndaba nje kade eyikhuluma sekuwunyaka wesithathu ekhuluma le ndaba kodwa ayakalungiswa. Why ingalungisiwe? Yebo. Kazi indlu leyana ekabani. Why ku-season 2 bengangeni kuyona? Hawu, ku-season 2 abasangeni ngisho emakamereni. Hhayi ukuthi benze izinto zasemakamereni. Ukufaka i-bedding entsha. Ku-season 2 abasayi ngisho kuyopheka. Bethi ake sipheke manje nayi i-recipe esiyibone ku-Instagram. Ake sipheke. Abasapheki endlini yabo. Balokhu behlanganela ngaphandle. Guys, niyabona ukuba sey'ndabeni zey'ngane. Kodwa-ke ningangithathi kabi wegazi ngoba ngiy'thandela ukudlala nani. Ngathi kodwa masiya kuleya TV show sizoyilandela yona ngoba u-TV show bayo mase sibuya ney'ndaba-ke la esesifundisana khona okunama-lessons khona. Yikho ngingathandi ukuthi sihlale sixabene njalo. Yikho futhi ngingathandi ukuthi sihlale kakhulu ku-fan base because ubu-fan base kusincisha le ndawo yokuthi sifundisane-ke thina as viewers yale show. Ngoba vele asilingani nabantwana. Nezinye izinto asebedlule kuzona thina siyazazi siy'bonile. Mhlawumbe uma siyikhuluma ngendlela enesifundo phakathi iyosala kwenye ingane ifunde because ezinye izinto ziyahlobiseka kanti azikho right, kufanele zinqandeke. Ngiyabonga-ke i-support. Ngizoncipha ekuhlebeni bakithi. Ngizoncipha ngoba ngathi akufanele singene kakhulu sihlebe khona kodwa hhayi kakhulu. Thank you so much for loving support. Ngiyabonga kakhulu. Bye.